uma ngazabaningi umtalabho kaNavigator obheke lapha na kojeze ekhulu. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-SYABONGA Media. Ngithathe leli thuba leli ngibonge kakhulu ngani zakwethu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Uma ukuthi ubungasubscribe kuze kube namhlanje siyakucela ukuthi wenze kanjalo ngani zakwethu. Subscribe, ulike futhi usharele lapha nemagroupini ka-Facebook kamaskandi kanjalo nakwabanye. Kanti ke ngale kwalokho ngani zakwethu cha mina ngiyisaba insizwe zakaGcwensa Utalabha ibuya ngokuzolala ngani zakwethu njengoba nakwindidana kwakuyiso sona leso yayikade ingatalabha yayikade nomuntu phansi ngani zakwethu. Sikhuluma nje kanjena ke uNavigator uma ngazabaningi kakhulu ngesikhathi kuphuma i-album yakhe noma idedele album yakhe kulonyaka ehloko sayo sithi nje 2 Idiots. Kanti ingoma leyo ke eyihloko se-album ilaka khona akayishiya khona zonke embanjeni kubafana bakamgqumeni kojeze ekhulu. Abantu abaningi kakhulu ke ngani zakwethu ukuthi akucaci kahle noma akugqama ukuthi ngempela kubangweni phakathi kukaNavigator nabafana bakamgqumeni. Sibonile lapha yana uNavigator upostile lapha na ke ku-Facebook page yakhe la khona akacele khona iqhude noma akathenze khona abantu abangahle bemsiza ukuthi bemcelele iqhude kubafana bakamgqumeni ngoba kuboye ngazi ukuthi yibo abakwazi ngempela ukushaya ingoma yehawu la emculweni kamaskandi. Wayesethi mawubhena nalezansi izwa kumele ukhakhaye lakho luqina ngempela ngoba kumele impela umbozo ngomakalabha ngoba cha ziyashaya ihawu lezi yansizwa futhi ke nje ke ziyashaya ikhanda. Wayesethi ke nje ke cha akeke ecelelwe iqhude usho nje kanjena ke kanti cha hayi vele usevele wayishiya zonke ke nje ke embanjeni. Abafana bamgqumeni bebengakatholakali noma uskivana bebengatholakala ukuphawula malana nayo le ngoma le. Thina sifisa ukuzwa kuwe lapho ngasekhaya ukuthi kumele nibemzibe noma kumele ke nje ke beyithathe lenselela kabaphosele yona yize kungaqhami noma kungacaci kahle ukuthi babangeni noma mhlawumbe ungaba nolwazi ukuthi kubangweni. Cha ukukhulume nathi la kwi-comment section yethu sizwe ngempela ukuthi uthini kuthina noma ke nje uyibona kanjani wena lo mtalabho noma uzwe kanjani lo mtalabho. Mawuthi ubungakazi uzwe lo mtalabho hamba uyitholele yakhe i-album kaNavigator entsha esihloko sayo sithi 2 Idiots bese uyalalela kubuye ukhulume nathi la kwi-comment section yethu ngani zakwethu. Ungakhohlwa ke futhi nawe ukukhuluma nathi lapha kuma social media platforms wethu lapha ku-Instagram sikhona @ayanda_stk bese uthi lapha nekhasi lethu ka-Facebook _stk_media. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Igama ngu-Ayanda ngusabelo ngamhlonge endabeni ze-STK Media. Siza nazo ke ishisa zibondiwe zinjalo ngani zakwethu akuze kube futhi nangokulandelayo.